LB. Oh yeah. Mina ngumzulu way-one, mina ngumzulu way-one. Shaya ikhanda lomfana, shaya ikhanda lomfana. Mina ngumzulu way-one, mina ngumzulu way-one. Shaya ikhanda lomfana, shaya ikhanda lomfana. Shaya ikhanda lomfana, shaya ikhanda lomfana. Oh yeah. Mina ngumzulu way-one, mina ngumzulu way-one. Thina besiphila ngokucetshwa banye fuleni abashela manje siphila ngekhuba vele ubatshele sesifikile lahle olumizulu ludumile khonyana umuthi luchithile ngiyabona ngathi sijampile sesikhona ntona kushubile ngeke basiqeda ngeke basimele sibabele sele sibanamathele Mina ngumzulu way-one, mina ngumzulu way-one. Shaya ikhanda lomfana, shaya ikhanda lomfana. Mina ngumzulu way-one, mina ngumzulu way-one. Shaya ikhanda lomfana, shaya ikhanda lomfana. Shaya ikhanda lomfana, shaya ikhanda lomfana. Oh yeah. Mina ngumzulu way-one, mina ngumzulu way-one. Shaya induku ekhanda kubaleka abafana. Funa ukubona amava nomkhito wakho. Thina insizwa kale mbadada phansi millimeter inhliziyo sikuka manje sangena abahlehla abathina baqala babheka isayidi bafika mina bayamica insizwa yomzulu mekiya bethi hawu now naye ngawuhloma impawu insizwa yomzulu mfana laba bazi bazoqhama bashayina futhi ikhanda lomfana. Mina ngumzulu way-one, mina ngumzulu way-one. Shaya ikhanda lomfana, shaya ikhanda lomfana. Mina ngumzulu way-one, mina ngumzulu way-one. Shaya ikhanda lomfana, shaya ikhanda lomfana. Shaya ikhanda lomfana, shaya ikhanda lomfana. Oh yeah. Mina ngumzulu way-one, mina ngumzulu way-one. Bheka ngengozi mfana, thola ngizobala kathathu bese ngiyalishaya ikhanda. Bheka manje usuyakhala, abazazi indaba zakho manje ngizofika ngehawu mase bezama ukungishaya yabakhubaza intwana sengizoshiya bebabaza zama ungabaza amandla ami sengiyafana noSomandla mina mase ngishaya inamba. Bheka ngengozi mfana, thola ngizobala kathathu bese ngiyalishaya ikhanda. Bheka manje usuyakhala, abazazi indaba zakho manje ngizofika ngehawu mase bezama ukungishaya yabakhubaza intwana sengizoshiya bebabaza zama ungabaza amandla ami sengiyafana noSomandla mina mase ngishaya inamba.